Ngiyavumelana ngokuthi abantu bamukelekile ukuba babe lapha eNingizimu Afrika nalapha eSouth Africa abaqhamuka kwamanye amazwe. Kodwa kuze kwenzeke lokho kufanele babe khona ngokusemthethweni. Kukhona-ke ama-categories ahlukene abantu abalapha abasuke bevumelekile ukuthi babe lapha. Manje-ke sivumelana ngokuthi labo bantu kufanele bangathi bone ngazi ukuthi abamukelekile, bamukelekile KwaZulu Natal. Kodwa inkinga ilaba abagcwele lapha ngokungekho emthethweni, ngoba ukuba lapha ngokungekho emthethweni kukuphula umthetho, phinde kube nokuningi abakwenzayo okuphula umthetho. Ilapho-ke sibonisana khona ukuthi-ke yiphi indlela-ke yokuba sibhekane nale nkinga ngokubambisana. Imbono-ke eqhamuka nenhlangano lezi ezimelela umphakathi ithole ithuba lokuthi sibuke ukuthi singenze njani njengohulumeni namaphoyisa sonke ukuthi sibambisane nomasipala ukuze lembono ebekwayo eyizixazululo sikwazi ukuthi ifezeke. Sibekeleke ukuthi-ke ukuxoxa kwethu kwanamhlanje angabi ukuthi siyaxoxa nje kodwa kungabonakali inqubekela phambili ukulungisa lezi inkinga. Ingakho sizobuya ngenyanga elandelayo ngoJuni sizobuka, ngoba kukhona izinto eziningi ezivumelane ngazo ukuthi zidingwa-ke ziyoxoxa ukuze nabo ukuqonda kwabo kuhambisane nokuqonda kwethu njengohulumeni, ukuqonda kwamaphoyisa ngaba weTheku noma amaphoyisa uSAPS, ukuze konke okuzokwenzeka kwenzeke ngaphansi kwaleso sigaba leso. Sivumelane kanjalo. Siyafuna kodwa-ke ukugcizelela ukuthi cha bawethu, impela la esifundeni saKwaZulu Natal makukhona umuntu okhona ngokungekho emthethweni kuhla buyele ezweni lakhe. Akudingi nokuthi nje kuze kuthiwa uyozaphusha ukuthi abuyele ezweni lakhe. Kuhla buyele ezweni lakhe athola amaphepha phela asemthethweni ukuze wonke umuntu olapha kube umuntu okhona ngokusemthethweni. Lokho umthetho esikhuluma ngawo esithi-ke kufanele kuqiniswe. Ilezo vumelwane ezenzile noma esivumelane ngazo exoxeni kwethu. Umhlangano wethu ube impumelelo. Kuncane kakhulu esingathi asivumelani ngakho, ngoba nokunye singeke sithi sesikuphethile ilokho kudinga ukuthi kuyohlalwa, ngoba sivumelene ukuthi kube khona laba bazohlala abazomthetho ukuze kulungiswe la khona esithi sifuna ukuthi njengabaholi bomphakathi sikwazi ukuthi sime ndawonye, ngoba nabangabaholi bomphakathi nohulumeni umholi womphakathi. Ilokho kuphela ngithi engibona ukuthi ngingakuphawula ngesizulu.